Ezinye izindaba zidinga umkhuleko. Zidinga umkhuleko. Azidingi ukuculelwa. Zidinga nje umkhuleko. Tshelani mina ukuthi kuza kanjani ukuthi ubaba wengane oyizala ayibuke abe nemizwa yayo. Uthi-ke usisi Seluleko acela ukusinikeza abazali bezingane zamantombazane abafana konke uthi uyacela ukuthi sizame ukuzihlonipha imizimba yethu phambi kwezingane. Hayi, sondela Life Graduate, sondela eduze, ithi ingaba nkulu ingabusazekeka. Lena nami iye yangixaka yangesinda ngathi ngizoyithatha ngizoyithula phambi kwenu ngithi ithi injengoba inje. Awucomment ukuthi wena okwakho ukubona ngempela kwenzakalani ezweni sakhile. Is this normal? Nayi iphelele. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Uthi ntanga yami umshado wami ka-19 years. Ka-19 years ubhidlizwe ingane yami engizala evundle kwesami isisu. Ngibuza ukuthi kanjani? Ngibuze ukuthi kanjani? Angeke ngiyiculele kodwa mawufuna esakho istory ngisixoxe. Yiza la sizokupha izeluleko, sizokulayela, sizokupha indlebe. Futhi-ke uzoba ngcono ngoba kuye kuthi into moyikhuluma uyikhipha ngaphakathi uyayithatha uyishwalisa omunye umuntu uzophola kangcono, uzophola faster than ukuthi uhlale khoneni wedwa udliwe unyuwe yinto ikushise uze ulale esibhedlela i-depression uze admit kwi-mental institution. Sikhona sizele ukuzolalela nje asinako okuningi, sizele ukuzolalela sikhomente sikuphe lokho esingakupha kona ukuthi ke uyiqhuba kanjani uyinavigate kanjani le situation yale mpilo ngani ngoba abanye abakhona laba commentayo abanye badlule khona lapho badlule khona lapho. Uthi udadewethu ayibo intanga kaze uphuke kanje umoya wami. Awukaze uphuke kanje umoya wami kulo December siphuma kuona. Uthi umalwandle mina ngishade ngimncane. Ngibe ngiyinkosazana abaziyo ukuthi inkosazana yini inkosazana ke amadodakazi lawa asebuhleni akhula ehlolwa akhule nakekelwa ekhulwa eziphethe kahle. Uthi ngikhule ngiyinkosazana vele ekhaya besikhonza khona ngikhule ngiyinkosazana futhi ke ikhaya ngiphuma kulona ikhaya nje ebesingalambi angiyazi indlala. Ngikhule ngiyinkosazana up until kufika isikhathi sokuthi ngenzele imihlonyane ngenzele imemulo. Kwathi ke ngosuku lomemulo kwavele kwenzeka isurprise enkulu kunayo yonke. Umkhwenyana wami wavele nje wenza isurprise engangayazi wangikhetha ngosuku lami lomemulo ngangingekho aware ukuthi kanti kunomuntu ongibhekile naye ke lensizwa ke engikhethayo eyakhona ebuhleni indlala isuthiwa yini izindlala usuthi lezi ngaze ngibhede kodwa bona labo bhudi laba indlala isuthi lezi ze afro ezishaya ngovaselina njengoba ngicwebezela nje nami ezishaya ngovaselina uthi yafika yamkhetha vele ya surprise nje abazali yazo icela isihlobo sise ngalo nalolu suku yayimulisa ngalo. Uthi mina ngangekho awe kodwa ngiyasole ngazi ukuthi ubaba wayengekho awe kodwa mhlambe ngangifihleliwe kodwa ke kwathi makuba kanjalo ke angibange ngisanqaba ngoba vele lo ubhuti engimaziyo sikhonze naye ngimkhonzile futhi naye ngikhonzile njengabantu besikhonza ndawonye futhi umi kahle. Nami ngiyabona ukuthi hayi mangisuka ekhaya ngiya lapha kulowa muzi noma ngina 21 ngizofike ngiphile kamnandi and malwane ungakhohlwa njengoba ngina 21 nje ngenza unyaka wesibili euniversity. Lo bhuti njengoba esothi baba mnumzane nje la ekhaya unyaka wami wesibili euniversity next year ngenzo wesithathu and ke uyabo uthi ke yakhulunywa ke hayi ke base bephuma ke bevumelene ngabavumelene ngawo kwaqhubeka umemulo lathi lishona ilanga ngimulisiwe ngabe sengiyingodiso yomuntu at the age of only 21. So uthi kwaqhubeka ke
hayi wangidedela futhi ngaqhubeka ngaqeda ngafunda ngayiqeda leyo degree engangiyenza ngabuya kwase kusho ukuthi ke manje sekufanele ngiqale ngiyosebenza mase kufanele ngiyoqala ngiyosebenza hayi wanqaba ubhuti wathi cha anginaye umfazi ozosebenza ngathi ke baba ngoba ke uthi awunayo umfazi ozosebenza ngicela ungivumele ngizisebenze kwakhona la ekhaya ke ngoba angikwazi ukuba umfazi nje ozohlala day in day out ngifundile ngihlakaniphile ngimuhle nginje I need to keep myself busy otherwise ngizohlanya uthi la ngempela ayi understand ke lokuthi vele I degree ngangiyenzile yayinazo izinto ezihambisana no business phakathi so kwavele kwabalula kumina ngathatha yonke lento engiyifundile kwi degree yami kwi course yami ngayithatha ngayi-apply la emabusinessini yakhe futhi ngawa improve nawo akha ama business engimfice enawo wangipha ke ne capital ukuthi ngiqale awama business uthi hayi ke kwahamba kahle okunye bengidayisa okunye bengenza ukuthi uyakubala izinto abezenza kodwa nje uthi into ebekade yenza nje enkulu kunayo yonke beyinokudayisa phakathi sidayisa izinhlobo zezinto ezithile uyabona le genge yo drop shipping ulanda izinto le kude overseas uzidayise la ucanga ukuthi nje one of the boutiques abekade nawo benza kahle kakhulu to a point ukuthi iyona nje ngempela agcine segxila kuyona nje sefocus kakhulu kuyona ngoba iyona ngempela bemlethela imali ngempela nama client ahleze eline aphile nje ukuthi what's new in the shop uthi songilo umuntu ke nje ovuka ekseni ahamba ayovula ezitolo a-check nala ababa amabhizinisi enze paperwork nginale office store ngesinye isikhathi kuyenzeka ngivuke elikakhulu ngesinye isikhathi depending ukuthi yini ezofika yini elandwayo yini stock esinjani so ngiphila lo mpilo so bayayazi routine yami la endlini ukuthi ekseni mina ngivuka nje ngabo 4-5 ngilungisele wonke umuntu and inhlaliso yami ke ilezi ezingadli noma ikephi ekseni ngivuka ngenze breakfast ngenze izingane ngenza izikhaftini zasesikoleni so at this time ke manje njengoba ngashada ngimncane nje ngashada ngimncane ngaphuma ngaqeda degree ngaye emzini wami uthi umntana wami oqala enginaye already manje useke university so senginomntana osefunda euniversity wenza unyaka wesibili owesibili owokugcina una 19 so uNkulunkulu sibusise nje ngabantwana ababili kuphela yilo mdala omfana ose university bese kuzoba yilo oyintombazane ona 19 osekhaya osafunde high school oqeda bekade enza matric last year uthi ke sihambeke isikhathi ke ukuphila lo mpilo ke amabhizinisi ubaba wakhe ke bengisachaza ubaba wakhe lenhlobo le emnumzana ovuka afunda iphepha edle breakfast ngoba yena wakhe amabhizinisi vele unabantu nje abafike balande izinto ezithile izikhiye zezimoto lapha ezimotweni ezihamba emgwaqweni yini ngathi khona emkhakheni lo wamatekisi as well so abafana bakhona who take care of everything yena nje into ayenzayo uyalinda ntamba ama cash up ayo acalculate account avalela khona ngalelo la ngahamba yokwenza ibanking ngendlela yakhe so uthi umuntu ohleze ekhona ekhaya isikhathi esiningi yabo uthi sihambe ke isikhathi okungishayile kakhulu ukuthi isikhathi esiningi mina sengihlele ngingekho la endlini and njoba ngihlele ngingekho la endlini dontombazana wami omncane sengimkhulisile uyakwazi ukupheka wenza yonke into ukhona umuntu osizayo kodwa asithandi ukuthi apheke uyafika umuntu osizayo 3 days a week enze aclean enze whatever kufanele kwenzile akahlale ekhaya uyahamba so umuntu ohleze ekhaya isikhathi esiningi yile ngani yami ena 19 kanye nobaba wayo iyakwazi futhi ukupheka makushonila ngamayibona ukuthi ngiyalibala ngiye ngilayeze nje ayibo khipha into ukuthi ngizofike ngipheke or khipha into ukuthi uyipheke uyenze kanjeni so uyakwazi so and njengoba kunjalo nje is very close nobaba wakhe fika beqhubana nje belandelana ba close ngalendlela nje ukuthi uma ubuka a father and daughter relationship encumisayo you wouldn't yabona a father and daughter relationship lesifisayo sithandayo sifisela abantwana bethu bamantombazane because yasithi umntwana wesifazane onobudlelwane obuhle nobaba wakhe lo mntwana lo wenza better decisions when it comes to relationships wise because abantu besilisa sesithi ba understand kangcono ngithi yeah uthi ileso simo ke nje uthi kodwa okungehlele ku December malwandle angiboni ukuthi ngisazobe ngiphinde ngibe right empilweni angifuni ukungasho angiboni ukuthi ngisazophinde ngibe right empilweni angifuni ukungasho ngoba ngiqalekise usuku engahlangana ngalo nomyeni wami ngaqalekisa usuku engazala ngalo lengane ngaqalekisa u22 years esenguspendile emshadweni ukuthi manje ayikho enye into noma enye indoda engiyaziyo empilweni ngaphandle kwale ndoda and then sekuzokwenzeka lokho okwenzakalayo ngempela ngicela ungibuzele ukuthi uma kunje ngiphile kanjani ngisurvive kanjani ngoba
Angazi ikhanda lami kuyimanje liyaduma ingqondo imile uma ngabe abaluleki bezengqondo bekhuluma nami angizwa lutho kungena ngapha kuphuma ngapha kodwa angazi ukuthi ngiqale kephi ngiphuma kanjani kulento ngiqhubeka kanjani nempilo. Asingene ku-part 2 sizwe ukuthi usisi yini le emkhathaza kangaka eyenzakalile ngoDisemba.